Izibongo zikamfoka Khumalo. Umfulo ngashi wensizwe ezilishumi edlula ubusika nehlobo wedlula abaqothuli bemqothuli amandla akhe umashelela bathi yebo mashelela ngokushelela ushelele njengodubeli indaba eliphaka umfulo ogobhozeka ngogobhoza ubusika nehlobo umanyana balo njengemvukuzane bathi yebo sambane abasikake ngaphakathi singalela kwentaba dundunu intaba sidungiselene kwedlula izazithi ziyazi kanti azazi umkhonto lobovu kumdlabafo nabafokazana ngempi yenqondo yebo bemnyonkoloza umahlale engahlelo njengohlanya unhlamba zehla ubusuku nemini kodwa zimnamanga ondaba sibelule esithupeni kubafokazana kwabanye sibelule emapempeni inkosi ayikhaya uma bakudala ejibekeze emvano nangabekeze bakudala ejibambele lewanti mina ngizobumele yithi makosi kumani usemani Hayibo emhlongashi ungabusasha wendoda amathunza sewukele ndoda nje uthi isikhathi sihambile manje bathi abantu abadala mabakunika amandla bathi ke wendoda ubheka umsebenzi siyakunika nithatha wathothi manje kufanele ukuthi ke sikubheke ndoda sikubheke sibadala sikunika umsebenzi uzokhona ukukhula undlondlobale la siplena ukuvula elinye igatsha lapha endaweni yaseSol Mkhize mase bayibiza ngesimanje lapha eMkhondo manje kufuna kutholakala insimbi kuzokwazi ukuthi kukhande kumthunzi lapha umthunzi wamaklayenti phela lapha ekhaya ukuthi engahlukumezeke ngashi ngapha kufuna ukuthi kutholakale necontainer kodwa ke phela ngelithola lelishi icontainer nazi ukuthi ke kufuna lilungiswe ukuze libukeke lithandeke phela abantu bangaze bathi mababuka bathi hayibo ngathi siyaqolwa la yini yona le uyabona manje ke kushuthi ke kufuna ukuthi nayo ilungiswe bese emgangathweni ophezulu okusho ukuthi ke lapha kuzohamba hambeke kufike ekhaya futhi kusetshenzwe likhandwe libe lihle libukeke lithandeka ngithi manje okusho ukuthi ke kunjalo nje ukukhuluma netruck kufuna ukuthi bese kuphuthunyiswa itruck masishane eliyokwazi ukubamba legatsha elingalelisha asifuni ukuhlukumeza umsebenzi ongapha eGoli phela asifuni ukuhlukumeza igatsha selomkantshebovu ngokuthi manje ufuna lithwala isisindo sale gatsha elisha okusho ukuthi sifuna lo yamsebenzi ukuthi ukwazi ukuthi uyimele angithi okusho ukuthi ke yonke into ezobe isiyenzeka ke bakwethu nizobe senibona kukho kwenzeka ebumnyameni ngakho ke ngithi ke asibone isikhathi sesingekho bakwethu isikhathi singekho kahle sesilate ngidecide ukuhambisa umsebenzi ngale ekhaya ngidecide ukuvula enye branch ngale ekhaya yabona manje ngoba manje nginama-client ekhaya kodwa manje ithola ukuthi ngapha bashaya i-distance ukuthi abanandawo ukuhlala eGoli kwanami angakabi ne-accommodation for accommodate ama-client so ngadecide no ekhaya vele singabokuqala ekhaya ukuthi kube khona driving school so angiqhubeke lapho ngibasondezela i-branch eduzane yebo ke uzawuzonda ozondayo uzawuthanda uthandayo ke kodwa ke hayi ngiphe kwentaba okusho ukuthi ke ubona ukuthi naye ufuneka bephe kwentaba ayihlangana emoyeni madoda kodwa ke cha ngikhuluma nezitha mina ngikhulumi nabantu esiphilelana nabo esigezelana nabo kodwa ke ngifuna ukunazisa nje lokho njengamanje ngifuna ukuyolanda i-container ngifuna uku-arrange indaba ye-container because ngifuna ngenza ama-payment ngifuna futhi ngiphinde ngihambe ngiwenza ama-arrangement we-transport trip isazoba yinde ngoba uyabona nje for the fact ukuthi uzohamba ispeed esingaphansi kwa-100 indlela yokuya ekhaya indlela yondlela ngoba phela ufuna silandelana nomuntu we-drive kodwa ngicabanga ukuthi
shelf and everything. Yeah. I don't know how we're gonna do it today, or because I'm thinking of taking it tomorrow in the morning. You want to take it tomorrow in the morning? Yeah. The time won't be enough. Let me first finalize taking out my things. Okay. Then you come and take it. When can we? Let me say Friday evening. Friday evening. Okay. Friday, because now I can finalize it now. Okay. Or it means by Friday I can come and take it. Yeah. But then I need to come in the morning. I don't want to move it and put it somewhere so that I can take it again. I know that when I'm lifting it now, It's going straight to you. Okay. So I need straight 2 days. 2 days. Today and tomorrow. Sorry. No, We're gonna tomorrow, start tomorrow, Friday. Friday. And then Saturday in the morning you take it. Okay. That means I must meet you in the morning. I think Saturday. when I say in the morning, around 5 to 6. No problem. Yeah. Sharp. Gonna go. Yeah. Ofisini kodwa ke simtholele lo container njengamanje then ngase ngiba nase ofisini lo container ke besifaka izindaba amount le nokuthi ke phela sithembana ngithi so nje basingathembani angeke ngikwazi imali icontainer isazolala ngakuyena nangeke akwazi ukunginika icontainer ngamnika imali so besifaka leyo deal ukuthi okay kufuna move into zakhe lapha then sokwazi ukuthi sethela ukuthi thathwa sikwazi ukwenza ama-payment and then njengamanje sisuka la ofisini-ke ngiyo-check-a nje umsebenzi waphela since ngingale ekhaya ngiyo-check ukuthi lapha ama-record athini yabona and then-ke manje siyalapha etruckini ngabe kusebhizi ngale truck le-10 manje ngiyaku-electrician lapha ngoba manje electrician ufuna khona intathi zifuna ilungiswe lapha ngoba inkambe enqamukile yabona siyabona kunjani mkhulu liphi truck ingale uNelson Nelson why manje nafaka ama-deskcode afanayo okay manje manisebenza ke mfana kodwa kusewami sifuna abhalwe Khumalo's driving school. Wena letha manje ubhale Khumalo's. Yeah. Manje senze njani Nelson? Le box Iliphi le? Lama heater plug. Ikhona indlela esiyenza ngaphandle kwale box. Imayida singeke ngilithole. Mana ngivela ngifuna ukuya ngale kahle kahle. Ngifuna ukuya nomkhulu manje. Futhi unjani? Lapha ku Toyota Dyna 4093 ibox lama heater plug unalo. Ngifuna ngenze ngize nesample. Yilo ke le box elifunakalayo lapha for ama heater plug. Ama heater plug lokho ukuthi ma on isikhiya ukwazi ukusheshe ishaye first kick. Uyabona? Box le lo control umlilo lapha mawuzo start i-truck uthi kwazi ukuthi usheshe start yabona manje sifuna ngake siyabona Athi flash unit ngangana. yebo ngifuna siyithola kodwa ke bethe electrician une-option angakwazi ukuthi i-convert ngayo kodwa nakhona kuzomele ngithenge ezinye izinto futhi ukuthi ekwazi ukuyi-convert-a like ukuthi siyikhiphe le box ngoba yabona le box into engiyibukayo
izosibambezela kanti i-truck funa liphele phela kanti funa le ndlela azoconverta ngayo iwunqoba ngiyithemba yabona we-electrician engimthembayo then uthi funa senze njani Okay, yeah, ngizobona ukuthi ngizobona ukuthi ngenza njani. manje into othi uyazifuna sokwenzeka uzomtshela Yeah, ngizomtshela. njengamanje-ke selapha ku-transport bengithe ngizohlangana naye namhlanje ngiyobona nokuthi i-transport into engempela uyabona nje sinsikhathi izinto zama-inthanethi lezi nokuthi kanti umuntu ufuna nje ukudlala ngawo ngiyibonela mina ngazi ukuthi sisethe ngikhulumela entweni ekhona ngoba nginawo amanye ama-option but umuntu ongathulesi. When can you do the trip? Because the container will be ready by Friday. By Friday. But I'm thinking we should leave maybe Saturday early in the morning so that we're gonna get time to come back. Okay, you want it for Saturday. Okay, how many meter is that thing? 6 meter to be safe. You have the picture. I sent you the picture. no on WhatsApp. I don't see. You Because see? mine is 5 meters. Yeah. Yeah, so I think You have a container. You are selling a container. no, I got one also. What kind of it? But mine is a bit expensive. The one that like that one. The one I sent you. No, the one I got is a 6 meter. So you saw mine. Which one? No, just let me have a look at it. Aye. Yeah, sayifayalazi indaba ye-transport kodwa kasithembana le nkosi sithembana futhi banecamera iyabuka ngithawukuthi then baka-SABC ababopha abantu kanti mina ngiyifayela lo engiyifayela kona nje ngiyiphumile kuyo yabona asithembana le nkosi kodwa-ke ubonakalakho okumnandi ukuthi akukho ama-transaction azokwenzeka into engiyifuna engakenzi thina kufuneka ukuthi ilowudwe ukuthi ilowudwe bese ngiyabhadala uma ngathola utruck-ke manje gibela u-N3 mina ngazi kathi uma ngikhanga ngigibela u-N3 ungayivimba kanjani itruck ungayivimba kanjani ngiqala udlameke phela masenjalo yabona kodwa sobonakho sibeke elinye ilanga njengamanje siyabona. Sanibona. Phinde kwasa namhlanje siqala khonyana umsebenzi namhlanje ngoba ngiyofuna ama-parts e-truck. Not kuyafuna but ufuna kugcwaliswa ama-lining ufuna ngihambisa izinto somewhere ukuthi angikhohlwa ukuthi ngizoyilinda ngoba kufuna futhi ngiphinde ngiyohlangana lo mshida lo okufuna ukuthi afake i-shelter lapha ofisini ngaphandle afake umthunzi lapha ngaphandle manje kodwa-ke ngizobona ngithi ukuthi nje ngilambile-ke manje ngilinde ukudla siyabona. Yeah, njengamanje bengithatha ama-lining afuna ukugcwaliswa lapha i-truckini then banginike ne-steering column manje silimela ama-universal joint wakushintsha ne-steering rack so ngicala indawo engize kuyo umakhelwane labantu engize but izomele ukuthi ngizishiye ngoba ngizozilinda but ngicala ngizozithola khona namhlanje yabona siyabona. Yeah, right. Njengamanje ngicabanga ukuthi ngifake lo mjida lo we-material ye-shelter ngoba la bathi ngibuye past 3
uzokholektha lezi zinto la. Bhuti? Yeah, bhuti, ungakuphi? Ngakuphi? Manje ngiseFosi. Kusho namhlanje awusatholakala. Ngizofika after an hour so. Okay, manje lezi zinto konje sozibheka kuphi? Ngifuna uku-understand i-distance. Sozibheka la eYangani. Yangazi. And ngitshele ke ngila angazi. Why ungangiphi mhlambe noma ilist ke lapha ku WhatsApp sale ngiyibheka ngoba ngila angazi. But iyalapha entenda. Yeah. Esiwadi lapha. Ngoba bengifuna sibheka kahle lezi ngifuna sihambele. oh, Ukuze sikwazi ukuthola especially lama phala amakhulu. okay. Yabona. Yeah. Sizulele nje siwa-check kahle otherwise sizofana. Okay. So ushuthi kufuna ngikulinde ne? Kufuna ngilinde wena? Yeah. Okay. Okay. Ngiyakutshela mase ngina. All right, sharp. Ngoba sithi ngilindile ngiyabona ukuthi ayikuphi ngithathe ngiphume ikusho izinto. Okay. Okay, mawukuthi kanjani bhuti? Mawukuthi uyabona upinjekile uzongitshela kodwa so free. Mawukuthi uyabona upinjekile mhlambe singenza noma kusasa. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, uzongitshela okusho ukuthi ke ngenzeka ilanga namhlanje ke singabheki lezi zinto. Kusho namhlanje ngizobe ngibhizi nge-truck. Ngizobe ngibhizi nge-truck. Ukuthi ngizama ukucabanga ukuthi yini ngaye ngibabhizi ngayo ngihambise lesikhathi salama lining. Sobona khona. Nama message ku WhatsApp is too much manje ngithi ke already singinama client lapha ekhaya. Nabantu nje sebalinde umsebenzi, sebadeposit, sebaregistile yonke le. Manje ufuna ngibe loyal phela ngoba ngikwazi ukuthi ngabathembisa bese ngithatha isikhathi ngoba manje kuzoba ngathi ngu-3 yabona. Kuzoba bayamokolo. Kanti cha into phela ekhona le. Bengisazoke nginichazela ukuthi yonke lento engiyenzayo yokuthi ama prize ami driving school abe nje nanokuthi why ngidecide nokuvula enye branch ekhaya. Ngizoke nginichazele kodwa ke ngizokuchazela mhlambe ku-diary session. Yabona. Enye project le njengoba ke ngumuntu ophinde enze Pimp My Right ophinde abe lapha ku Pimp My Right SA. Kune ikhombi likamfowethu leli manje ke kufanele livukeke. Livuke lizokwazi ukuthi lifake imali. Manje ke umfowethu uthe cha mfowethu ngoba wena umuntu okulento lezo phimpa imoto awuvuse le khombi. Izawuvuka le khombi. Yeah. Mina faka suspension ngaphambili izimela ngamasondo. After lapho yena uzolothe la ukuphuma okay. Yeah. Booster le. Yeah. Thatha le ngena. Yeah. Alikaze shaye semawutheka ne. Lona lake la yenza. Ufuna ukululo la kancane. Bedi njengalele. Hayi. Ujema ubona lesi liyabuya ithemba ukuthi izovuka. Lela. La ungabona iflow ikathele. Yeah. Plus le sahlangene nje. Akazi wena bewuzokhuluma naye mechanic. Yeah, uzothatha ukunye ukuthi. Le ine diff ne. Yeah. Nama sithi buka yaphila. Phela la wena Roy. Ile ma setup amancane nje ukusetha lokuncane. Faka amasondo yenziwa isilingi yenziwa ama seat thelwa ngependa. Le bantu ubhuti ufuna nale color le. Yeah, uthi lokho uzana. Angithi phepha nomalibizi white. Film white. Yeah. Semnandi ayifani le uzobona ukuthi levuleke yonke indawo. Siyale. Le basically la ilokuza nje flow yakhe semnandi. No, angiphinde ngichaze futhi. Ngoba ngiyacabanga sekuzobe sekuqubene manje kuma clip. Njengoba sisalinde lezi zinto esihambisile zelokhuzana ze-truck. Lapha bathe basazenza kusho ukuthi kufuna ngibuye after i-hour. So nalo isithi sothenga into ze-shelter nakhona futhi thola ukuthi sorry akekho available manje. So nayo uthi uzoba available after hour. So sengithi ngwayintisa isikhathi sengiza la njengoba bengisho ukuthi ngiphinde ngenza umsebenzi lo wokusport imoto angithi. So sesilana ke manje ngicabanga ukuthi ke manje siyacaca ke la leyiboni lana manje ko tractor lo okuncane nje kancane ama
ama-brick booster ama-brick booster imishini nyana efuneka yongena ngapha yebo plus mawubheka nangapha inkinga nala ngasebhutini yake yayenzwa lapho yalimala mawayibona la mzimba lo thinteke nje kancane denti unamadent yale ifuna nje ku fixwa kahle nje okay thathwe ngawuthi hour seliphelile manje sekuphele hour ne30 minutes so mangathiwa zikho ready ayikabe zibe ziyahlola sidinga ukubikwa bathi okuhlola amadoda kuyabikwa so siyolanda zona manje ngakezwa ngalo umjidelo kumele silungise indaba izinto ze-shelter ngizomthinta naye ngekudala ukuthi nje i-traffic yala ikasi mase sekuyile isikhathi ayifuna ucofana namafoni ngabo ungazithuka sowuchasa yabona sengilande zonke izinto beniyangisa right manje manje sekulate for ukuthi singayobheka izinsimbi ze-shelter nohloni igama lakhe kodwa ngicathi sokwenza kuzoba i-appointment ekusasa yebhuti ngoba ngibona sekulate manje angizwa yeah uthi kuzomele senzeni okay asixhumane ekuseni ke ne okay sharp ikhala yenet i-black yasothenga for i-shelter la kuphoka manje ngeke siwenze oyi-2 same day ngeke siwenze oyi-2 same time njengamanje sizokwenzela se-ofisini yeah yes and then okay wenze i-12 oh mana wenza i-12 futhi izohluka ngabona ne okay but as ngathi sohamba Sunday ekuseni yeah lakho and ayifuna siyithenga status manje into yonke yenza kuseni isikhathi so organize kuseni yonke khathele manje vele kufanele so bona kusasa sharp